Macele. Hey. Hayi right mama ukhathala nje. Hey. Besibuye namhlanje. Hey. Sebenzekile ke lutho. Hayi kusebenzekile mama. WeMkhize uyazi baba kunodaba olulengayo la engisafuna ukuthi sixoxe kancane. Awu. Wasuzwakala u serious kangaka. Yini kwenze njani? Hayi kona lithanda uba serious baba. Ingabe uMkhize usakhumbula ukuthi la ekhaya wazela uzowenzani? Awuyazi phela mama ukuthi ngazela ukuzokwandisa umuzi, gijima abashana, ngifake namathambo. Baphi ke abashana Mkhize? Ziphi ingane? Macala iyaphi le nkulumo yakho? Cha wena Mkhize ukuthi nje ngiyacabanga nginokudideka nje yabo. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe sengifuna mhlawumbe ngilethe umuntu wesithathu. Ngeke ke yenzeke leyo nto. Uyangizwa ukuthi ngithini Macala? Ngeke yenzeke leyo nto. Hey kungavuka okhabazela bame ngeenyawo. Ngeke iziyenzeke leyo nto. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Baba ngithi sifuna izingane la ekhaya ngeke kube umqondo omubi kangako. Uyazi Macela indlela oyisho ngayo lento. Kusobala ukuthi kade wayiplan. Nkosi yami kona ngiyacela ngiyacelela bandla. Eh, Macele i-BP yami uyimisa ngenye indlela. Awume ngicela ukuphumela la emnyango. Ke ke ngikushaya umoya kancane. Ehlisa umoya. Mabulawa. Pholobazi, eh? Uhleli la urelaxile sebeach, eh? WeMkhize ukhuluma ngani la? Yazi ngijuqwa isisu lana uzongikhulumela into engayizwa yini kwenze njani? Oh, okusho ukuthi wena noMacele nihlangene ngami kule ndaba, eh? Mkhize ukhuluma ngani ngempela? We mnumzane, ubusuyizwile isematheni zala endlini ukuthi uMacele ucabanga ukuthatha indoda yesithathu la emzini wethu. Indoda yesithathu la emzini ngiwundlonkulu ingayazi leyo nto, eyayikho leyo nto. Hey, ungitshele la emehlweni ukuthi mina ngoba ngisamithisi eh usuzofaka indoda yesithathu. Awukahle. Wena wena Mkhize yini vele ngempela ungamithisi wenze njani? Phuma lapho wena. Phuma lapho wena. Awungitshele. Awucabanga ukuthi uyena uMacele lo onenkinga. Kodwa yabona lento ukuthi uMacele ukhuluma ngendaba yokuthi isithathu. Yabona leyo ndaba le uMacele sesijwayela kabi impela. Ngeke yenze. Yabona le ndaba le ingikhiphisa ngesisu ka. Usuma makho lo. Ungayiqedi ithishu. Followers. Follower. Macele. Macele. Uphi lo nkosikazi? Hey, imihlola. Macele. Macele. Oh. Oh. Imkhuba iyanda la endlini, ha? Yazi sekukhona umkhuba umusha sha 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 sha. Umacela akasasho manje mayephuma yena la endlini. Yazi lo mfazi asimadoda walutho shina la endlini. Wamacele ukuphi? Ngisaphumile kancane baba ngila esalon. Hey, yazi mkhuba mningi misha. Wena usuvele uphume nje la endlini ungatshelanga muntu. Ah baba ngiyaxolisa. Sengangakubona usushone ngakuphi yazi. Hey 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 le ndaba yakhe ihamba nobutsotsi mani. Wena ngiyazi ukuthi ubalekile la endlini. Hey awuphuthume isimo sibi kabi la endlini. Ngiyeza baba sengiyaqeda khululeka ngiyeza manje. Yini le phuthuma kangaka? Ngizwa ucela uphuthume mama, please. Okay ngiyeza. Eh Mkhize. Awukahle manje Mkhize uyamthola uMacele. Hey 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 hey. ay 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 Mapholo, uyazi wena udeserve eyakhe i-air fresh, yazi umgqomo into engaka. Wena mkhezo okahle wena ungibhedela wena. Ushaya ngathi wena uma uthoyilethe wena ukhipha ivanila laphana. Kanti nawe uyayinukisela njengami lana. Aha, awukahle manje umaceleke lo uyamthola lo mfazi lo. Hey, angimtholi man. Yazi angazi uthe uyokwenza ikhanda kanjani. Uyazi futhi lo mfazi lo ngathi ubalekela yona le ndaba. Umacela angayenza yini leyo nto leyo? Useyicabange kahle leyo kufaka indoda yesithathu. Yabona uMacela akasasiboni ngampela uMacela. Usesigibele ekhanda ukuthi angaletha indoda yesithathu la emzini wethu. Hayi, eh Mapholoba, eh, ngineplan mina mfana kithi. Eh? Ayi awume khona impahla yami engifuna ukuyithatha. Impahla yakho. Uyabona ke mfana kithi lo umxazululo wezinkinga zethu zonke. Yabona Mkhize. Umacele uzosithola kahle la. Hayi uvula ishaye la ngeke. Umacele usigibele ekhanda. Oh, Mapholo, hayi uyakhohlwa ukuthi gijima isisu wena. Musa ukuyenza lento. Kodwa ubacele uzosithola kahle. Lalela, ngifuna ngifice kahle ngifudumele. Asabe. Sizophuza. Awu. Kodwa Pholobazi usungaze ulidle esikhulu mfo. Yazi kodwa Pholobazi. Yazi kodwa Mapholoba mnewethu. Uyazi mfowethu ngingakutholela mina umsebenzi. Wanje uma ngawusulungisa i-CV yakhe iqonde izithwi. Eh, kaMavovo usho kanje. Phela Mapholoba mina ngiyimfulumane. Uyabonga Mavovo. Ngiyasola ukuthi mina nawe soba kanje like blood husbands. Hey. Hey jule kakhulu leyo nkulumo yakho Mapholoba. Elalela. And nothing can come between us. Ngisho nalo mfazi lo. Kwayena lo husband wesithathu. Eh. Yile. Eh. Nakulo mfazi. Eh, eh lo mfazi. Hey malapho. Malapho. Eh, eh la mfazi. Ubona amadoda ukuthi akhuluma nawe. Kwenzakalani la? Uzosibuza ukuthi kwenzakalani. Uphumaphi? And then utshwala. And then umbuzo usamile. Uphuma phi? Ngisho nje baba ukuthi ngiye salon. Oh! Ile ndoda yakho yesithathu le kwenza ikhadi esaluni. Leyo ufuna ukuyiletha la emzini wethu sinokaMavovo. Oh, ngathi niyakhohlwa ukuthi umuzi wami ke lo baba. Oh, oh, okay, okay. Kulungile. In the house. Now, meeting. Ngifuna meeting. Yebo. Bethi. Lo mfazi lo cabanga ukuthi sabafazi bakho. Right.